Impandla. Mina ngithi rest in peace intunsula mfoka Manqele. Njengoba sungcwaba nje lonyaka. Ayi ngithi rest in peace mbhemi ayi. Phela wena kulonyaka awushawanga iBlue Nation. Ushawa abalandeli bakho ngqo bakungcwaba straight. Wena Ntuntsula kulonyaka ufile fi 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 fi. Abalandeli bakho baqedile ngawe wena. Bakutalabhe bakuqeda abalandeli bakho. Ngenzela njalo ukubakhumbuza abantu ngoba izinto kuyenzeka abantu bangayiboni mayisenzeka. Yabona abalandeli bakaMthandeni baqedile ngaye kulonyaka. Cha baqedile nje ngaye futhi umlando lo. Hayi umlando lo bafana. Mina kaze ngibone umuntu ejikelwa abalandeli bakhe bamtalabhe bamqede nya bamshaye baze bambeka unyawo entanyeni eshawa ezakhe ayibiza ngokuthi abalandeli bakhe ama Red Nation. Uyabona leya trend ye ye yelokhuze ka live. Uyabona loya live loyana owawenziwe ama Red Nation emva kwa four songs lo awukhipha uNtuntsula online ngoba ethi uprepare ukuthi uzokhipha ialbum. Loya live loyana owawuthi uNtuntsula akalethe isingili futhi leyo singili ingahambi yodwa ihambe nentombazana. Kwathiwa yabona into efunekayo kulesi sikhathi samanje kufuneka isingili yentombazana ngoba ukhuzana uxakile. Baze bathi into ezoqeda yonke le trend ekhona ngoba phela bekutrend indlamlenze. Bathi into ezoqeda yonke lo msindo okhona ukuthi uNtuntsula akhiphe ingoma yentombazana. Hayi uyabona lo live bafowethu, hayi uNtuntsula umshaye wamqeda nya finish. Hayi Ntuntsula yabona abalandeli bakho bakushaye baqeda nya finish. Bese kuzoba ulive wesibili la khona uqeda kukhipha nje ingoma yakho le ethi le ngoma yakho ethi gcina ngci le oyintshontshile. Mawuqeda nje ukukhipha lo ngoma le oyintshontshile ethi gcina ngci, baphinde babuya futhi abalandeli bakho bakhanda o live. Bathi le ngoma le oyikhiphile ikhala amathini, bathi iyakoqoza. Bathi bacela ioriginal song ezoba nesiqi ngoba le ipokoza le ngoma. Mina ngakutshela ngento ekhona ongahamba nawe uye ku TikTok uyoyilalela, igcwele ngisho ko Facebook. Iphumile ingoma yakho uyikhiphe khona namhlanje, abalandeli bakho benze ulive khona namhlanje ngelanga ingoma oyikhiphe ngalo, bakutshela ukuthi lento okukhala amakoqokoqo lento le yipokoza le ngoma. Bathi akuyona ingoma lento, bathi ayizwakali nokuzwakala, umphako akazwakali nokuthi uthini. Kusho abalandeli bakho, kusho ama Red Nation. Ama Blue Nation wena Ntuntsula this year awazanga kutalapha, wena utalajwa abalandeli bakho bakubulele futhi baqedile ngawe. Mina ngithi mfowethu hayi alehlanga lingehliyo, rest in peace mfowethu, ulale ngokuthula. Phelile ngawe Ntuntsula kumaskande, wabuye nawe wazoyiqedela ke ngokuthi uthi wena awusawucula umaskande, usuqhamuka negenre ebizwa ngegama lesitolo ekuthiwa iWoolworth. Ayi uyabona Ntuntsula, kwayiwena uqedile ngawe. Uyabona lapho busu uvele wayiqedela ke nje nya. Phela manje wena isekho into esingayikhuluma ngawe ngoba wena umemezelile izwe libuka. Wathi awusaculi wena umaskande, usucula enye into isipatolo osibiza ngegama lesitolo uthi iWoolworth Jandra. So yini intuntsula esingaphinde siyikhulume ngawe ngoba ake utrendiswe abantu bakwa Woolworth laba ocula into yabo. Ake utrendiswe isitolo lesi ocula igenre yaso. Thina asisakwantu yabo njengoba sikhulu siyagcina nje 2025 ma Blue Nation, njengoba njengoba unyaka uphela nje ku December manje. Untunsula singaphinde sikhulume ngaye, sesiyomhleka kuphela nje ngoba uyahlekisa. Sesiyoqhamuka sesimhleka nje kuphela ngoba uyayihlekisela nje, Nkosi yami. Ah, we wakwanebhadi umaskandi. Hey, hey, wakwanebhadi umaskandi. Kusukele kumuntu ongamazi noma uyacula noma uyakhuluma noma udlala amahlaya, avela azomataniswa nendlamlenze. Ekhuzani wakwanebhadi wamataniswa nalesikhokho sayizolo, intshela le. Hey, yazi wamataniswa nokudla okubolile, isijabane sokudla kwakuthangi. Uzomataniswa nenja, into engakwazi ukucula, engazi lutho nje, ngoba kwayona lento ayibiza ngewoolies kwayiyona iyamhlula, akayazi kwayiyona iwoolies. Untunsula iwoolies ishawa yilomfana lo uMafikizolo. Mawufuna iwoolies yangempela, shona kuMafikizolo, uzothola iwoolies yangempela. Untunsula kwayele woolies athi uqhamuka nayo akakwazi ukuyicula. Ayi ngeke, ayi, mina ngiyaqala umuntu ahlule ukucula isitayela sakhe, umuntu ahlule ukucula isitayela sakhe athi siqhamuka naye. Phela uma afika izolo ulibeke nje entanyeni, akuvumi nokuthi anyakaze, akuphefumuleki ngintunsula. Uma afika izolo ushaya iwoolies lena yakhona, uyishaya ngenye indlela, uyishange. By the way, uma afika izolo uyenako ofike nayo le woolies yakhona. Uma fika izolo phela uyena ofike nayo. Uzokhumbula ukuthi i-album kaMafika izolo yesithathu le eyiculela nje iwoolies, elo ikhipha amahithi nje ngewoolies. So maye siyamangala, uNtunsulu usethi ushuni wakhe useze uqamba ngegama lesitolo, kanti uma fika izolo ubesazoyiqambela into yakhe afike nayo. Tuntsulu useyayithathelela ngoba uyibona ithendiso umafika izolo, useyiqamba ngegama elibolile lesitolo, usethi iWoolworth. Ngaleso sikhathi akakwazi ukuyicula. Hayi bafowethu, hayi, mina ngiyazi le. No, hayi, ngane zakwethu, siyabonga nje ema Red Nation ukuthi nisilekelele ekutalabheni iqhawe lenu. Silitalabhe nje sonke bakwethu ngokuhlanganyela, ngoba umasikandi unebhadi. Kufika umuntu nje ibhimbi nje likazwelonke lizothi licula umasikandi, liyakoqozisa, lizothi licula umasikandi. Siyabonga ikhova ukuthi nisilekelele kulonyaka ukuthi silitalabhe nje iqhawe lenu linye nyi. Kade Ntunsulu uyasidakelwa.